hayi senza umsebenzi ekhaya kodwa niphakele emaplatini. Eliphi-ke isiko elilenzayo ngeplate? Amadoda kuphela athola iy'thebe nogogo sometimes. Nedombolo. The thing is, sekunama-rice, sekunama-chakalaka, sekunama-7 colors, sekunani ngosiko. Utshwala obubovu notshwala obumhlophe. Ngey'nkobe kuphela. Inkobe. Just even namabele. Namabele kuphela. Usiko lenziwa liphela. Sogama. Phele futhi umntwana aphile. Khuluma ngami-ke masikhuluma ngalezo. Mina I'm there kuma-seats. Here's the thing now. Ngizohamba ngenyangeni egogo nginenkinga igogo ukuthi hayi kudingeka ukwenza umsebenzi lapha ekhaya kwenziwa itiye. Ma kwenziwa itiye kufunekani ma kwenziwa itiye gogo? Hayi umqombothi obvious. Alright nani gogo ibhodlela lotshwala elimhlophe. Ibhodlela lotshwala elubomvu. Kufuneka namasweet. Kufuneka ne-cold drink. Kufuneka nama-biscuits. Senzela abantu babengazidlela ukuyiphuza lezi. Kufuneka nesushi nama-prawns ne-takeaway yase-Ocean Basket. Now, all of these things akusaseyisinto.